Akarithi bawusuka madoda yaphinde yahlangana laphinde lafika lelo langa yangenithembisile ngathi zophinde ngoye wantu ukuba wabhutuza stimela samana futhi waphutha azifasele umntshalo ngenamoto lo ngihambe kazi ngazo ufika madoda la madoda la siqopha khona iMaskandi talk show podcast yethu yamba phambili eNingizimu Afrika. Namhlanje bafethu ngishonele kwelakithi madoda emabhaceni ngawo landa umkhaya awusuka madoda bathi uMayogurth umkhaya wami kwelo insizwa eqhamuka le kwelakithi kwaBhaca eMzimkhulu. Ngibingelela ngibamukele umkhaya. Yebo futhi konjani? Sikhona kunjani? Asekhona mfowethu. Lo bingilelayo uMayogurth into ezimina kumathanda intombi emhlophe engadlelwanga igadi ukuboshwe eqhuma kwaSpeed engaqomi kajama kuba bana ukomo kubhadala ngalo basebenze ihlaba ngibeyigudu manje ayisangisipono nobagudu abantu ngiyahamba bafana efike neshoot nohlobo kwisimo sekuseni ofana wekhonshwe ngaphansi esikoleni meqede bemshayo uthisha kodwa kusenani belo yamsikobhekeze. uMayogurth into ezina ngqwadida abake badida ngeTMT iYogurth nalo beyithandayo ngoba izonda abagijima enyangeni abazonda bofuna bezabula lokade kade akensenza lutho bafana manje ubula ngidawu zetekwini ngabe indaba zalo loso ngomama ubona kwakiya wathi ngoba bathi ingane yami ilotshone kushiyele nginyanya lapha indaba senkephe ngoba ngabe thatha amashinga kuba phasi eMzimkhulu esikoleni sakhe iseJohn Bush ngaphulela khona qadwa khona Obla kwesela khona ke ngathi ngafikela entweni zomqoko lo ngishingulela khona emakhaya nasemakhaya. Ndana. Uma betawuse lekhwela thumkhweka hayi ngithathe kona 1000 lelo nginokuthi intombi yami yopipita. Nginyanyala indaba semkephe. Hayi mkhaya ngiyabuza cha bethu sithokoza kakhulu. Mkhaya ufika kanjani la emthubeni? Ekuphulweni kaMaskandi ufika ngo-2018 ngoba ekuphulweni kaMaskandi umkhulu nje esikhulu sabe emakhaya sibuka baba behlala amakasethi babebuye emagoli sibuka kakhulu ngoba kusandile embongo yambona sandile embongo no bakunje ngiseje sibuka nje ama-DVD sicula ke nasesikolweni ke bengicula lapho kuye icula iziqathame yathi kumnandi benshayana kuyigang kuba ngigulele endaweni ethanda umculo nje lapho lo beyihlala igengo ngaze ngahlangana nomfundi obeyihlala isigengo ngase sengigqophisa ke ngaqopha ngalelo langa 2018 ahlangana nomfundi uMavitamin okuyena wangithemba ngemali yakho ukufaka istudio ngama awurecorda ngakhipha ke ngoma lezo ngoba EP Okay. Hayi kade kwepusha ngadala ngibone ukuthi futhi kuyaphusha Kwahlangana uMayogurth noMavitamin. Hayi umuntu ophumayo. Waphuma into ephumayo lokho khona ukuthi ngisebenza nabanye abafowethu GTI noma lo okay ufocus lawo kwe. Lo GTI lo obuye lokudlalela indaba. Sebenza kahle nabo ngoba wafuna angashiya nento ayenzayo ukuze uyasukuma sokaliza bale lapho sabe ke sofaka engudweni bo istudio samabhloko. Hayi mkhaya ngiyakuzwa but igama leni lomnsizwa kaMayogurth ulitholela emculweni noma ulithola ekukhuleni? Igama kaMayogurth ngivela mangikula igama nje ukule ngibizwa ngalo ngikase ngikwazi into ezimkhulu wathi ungabusandishiya ngabe ngisashintsha ngase ngiphusha ngalo ke uwafeke nje ke wasangana noMavitamin wasangana noSlanga kwaze ukuphuma lento kuyiyona ke manje. Hayi isiphusha nabafowethu kakhulu siyabona. Mkhaya ngiqale ukubona angisahazi nambe ku-2020 noma bekuyinini kodwa nje ikhona ivideo yakhe yatrenda kakhulu emfanti yona eqale ngayibona wabo 2021 mfowethu lapho ngoma le kuranda khona intshwala kofana kambe yaba kulo TikTok yondiyetela umfana uyedelela umfana uyedelela umphuzisa utshwala bakho ubize ngophuthe kanti ufuna ukungidelela
ya yona yena mkhaya impela angisazi ngicabanga ukuthi igame wawunawo lapha nanigqoke black and white yebo yona vela isihamba kakhulu. uyazi-ke mina ngikulandela lapha ya angazi nokuthi wangakithi ngithemba semthole town lento nje sinayo ngapha sigibele u-N3 sehlelayo ngajabula kakhulu impela. Uke wasebenza nobani abanye uke wasebenza nabo la emfundweni mhlawumbe abamanye amaciko Hayi bengasebenzi ne-artist usasidonsela nje sasidonsela nje nguye ngifake abafowethu la bengingabo la nguye ngibafake ngibalekeze ithuba-ke nabo kodwa nje bengasebenzi kodwa ngiyathembisa futhi idingo zalokho ngizosebenza nabo kwathi lokhu sihlangana. so mkhaya lento yomculo ifuna imali ukuya estudio kokhala abantu osebenze nabo and stuff misa kanjani uyasebenza Ikusema kakhulu mfowethu kusema kakhulu ngoba akila sponsor konke sikwenza nje siyabhadangisa nabafowethu. yeah Ongaba nosizo nje kwamukelekile bafowethu kwamukelekile ngiyakhefuliwe ngoba konke esikwenza siyasenzela siyadabalaza awuthole lesi sikhathi sigcina singakwazanga ukuphumelela mhlawumbe bekumele abiswa siyangakhona ngazo zeningwela kukhona imphelano Lokungena-ke noma ngena ngemuva nje uyakhumbula ngikutshela ngokuthi ishomiwe nami ikhona yeah ingaphansi kwe-civil society forum yeah kwi-sports arts and culture yebo and then kwi-CSF yakhona mase ngiyibisa nje ngiyamteketisa ngamalokhunjani amagama akhona kunama-sectors awu-18 ama-sectors maningi kune-children's sector, kune-male sector, kune-sports arts and culture sector, kune-people living with HIV sector, ku-people with TB sector, maningi ama-sectors, kune-men's sector yabo kuningi and i-sector futhi ngoba esekhuluma umkhawa ukuthi-ke uyadinga uxhaso. So njengamanje into engifisa ukuthi siyenze ukuthi kwi-civil society sayi-challenge-ke manje i-sector ye-people living with disability ukuthi ayimxhase phela ngoba nangukhona lithi nawe yazibona ukuthi umuntu ufana nabanye abantu ukuze angabe umuntu engazathi unamandla aphelele endleleni ukuthi bamxhase akhuphuke ngoba sikhuluma nje manje noma mina bengangiboni kodwa kulungile sesaba-challenge-ke manje ukuthi abangenelele-ke nangumkhawa wakho mfethu usekho bhala leyo ncwadi ayibhali incwadi ukuthi nayo yafisa ukuthi avele athole nomxhaso lolu yabona ngoba vele ama-funds akhona indlela ukuthi awathole kumele ibe khona indlela ukuthi awathole ukuthi akwazi ukuthi ashumayele ivangeli ngoba nje ubhekene ney'nsizwa kube la ayi ngoba-ke ikhono lakhe lona lingabazeki lingabazeki so sinethemba elikhulu ukuthi mhlawumbe abashomiyo namba bawuba nayo indlela yokungenelela ngoba-ke umculo nje uqalwa ngemali ukhuphuka njalo uyimali umzimba wonke uyimali nje umzimba wonke. Mkhaya ngifuna ukucheck-a-ke la mkhaya njengoba nje zihlala zishabana kanje iy'nkunzi zigwazana la ukuthi akubhalelana ncwadi la kaMaskandi uzwa nje umuntu esekuqhuntshula kwi-album yakhe ukuthi ukulindele ukulungele yini ukuthi mazifika kuwe insizwa and-ke kumele sikusho lokhu ngoba besiyaqonda kunemitalapo ekhona endimeni emihle imtalapho nje khona abantu abachwepheshayo ukutalapha bese kube khona abantu ngizothina ngazi noma ngizothi ukudelela noma ngizothi bayaphoqa uyabo sinabantu ekuthiwa o-alimgube owabizwa ngoTupho emculweni wayibizwa leyanto ingeyinhle kodwa ekugcineni wayigqoka wahamba naye njalo uyezwa hayi futhi kwesimo ezikanjalo sesilindele-ke omqoli ngoba kuningi vele sihlangabezana nabo sesifunde ku-Facebook ubona ukuthi sesikhathi kodwa ungathathi nje desinqele yabo enjengalezo mfowethu hayi sizilindele vele endimeni ngoba esifike khona
nokuthi nje kufanele wazi ukuthi umuntu okwazi ukusho into opposa wena kusho ukuthi kuyazwela into yenza iyezwela nguye. No Mkhaya ngiyathokoza kakhulu. Njengoba nje insizwa zingaka la emculweni noMaskandi ukuthi ayikabikho osoke wasebenza naye. Uzosebenza ke mhlawumbe nezinye mhlawumbe eziseduze noma ezifikayo kuwe zikubize kuma album wazo. Kodwa ke ngesifiso sakho ukuthi yabona le mhla kwathiwa mculweni nobani ngiyabona ukuthi ikhona into ezoyikhipha. Ngibona nje ukuthi lo bangabe ngishaya ingoma naye ngiyobe nginesikile. Kodwa Mkhaya abafowethu nje bonke ngasebenza angibafuni bonke kulo mbuzo ngisuka letha bonke kulo mbuzo wami. Ufuna lo ngimfunayo ukuthi nje uthatha iside akufuni kwami. Ungesile side futhi. Ungabubalela naye. Ngiyabona sizonenga jabula ukuba la ngisebenza nayo lo. Uprozana. Ubuzana wakho boss. Ngiyabona yansizwa. Sizethanda ukushinga nabofala abo nje. Ushundu ngithanda ngishundwe isiqinisi. Ukuthi ngishinge yabona. Uma ngikhula ngikhula ngayo yonke into kodwa angisiye umuntu okhula amantombazane imagine mhlawumbe anibhalele senginengoma eso-8 ezikhula kodwa Uthulela amantombazane. Uthumela wonke umuntu kumele bangikhule ukhuluke ngayo yonke into uthando ihawu kwabahluphekile njalo. Uyakhuthaza nokuba ukhululwe khona. Ungidlisa umuthi ucula amantombazane. Yagadla. Le phethu fikahle kodwa ke bayazi ngoba ingane. Wase kusase nje kube into eyodwa. Ingoma ifana nenye. Amfundi. Afunakala. Ngiyakuzwa Mkhaya. Hayi ke after mhlawumbe ngokukhula kwakho kuyohamba kufike la uyoficwa isikhathi sokuthula nenhlamlethe. Or mhlawumbe naye ngoba kwesinye isikhathi ikhona inhlanhla ukuthi umuntu umbukela kude kanti unamehlo afikayo phansi. Awashisele kuwe umbone sefike eduze download. So ivele ihlangane kanjani? Kunjalo impela ngoba nje kumuntu ophilayo manje. Okwangijabulisa kakhulu ngabona umfowethu uJobheka emfaka i-stickers sakhe nale ngoma lena ke manje hamba ku-TikTok. Into ngithanda abafana abantu abanengisele mazi ngayo. Lokho kwangijabulisa ukubona abantu abasendimeni asebekwazi futhi ukungipusha ngaleya ndlela ngoba awuleyinkaba manga lokuya kwangijabulisa kakhulu. Ngamfonela naye ngamtshela lokhu ngisha uJobheka. Ngathi umfukana Ndinda. Kwangithokozisa kakhulu. Ngiyathokozisa ngempela Mkhaya ngoba yabona iyo lento engihlezi ngisho ngithi umuntu nomuntu akangene ngena e-studio uphule. Abantu bazokuthanda umculo wakho futhi bazokuphusha bengacelwanga. Injalo kona ingoma iyasiphushela ngoba yasikhulumela ngoba nami etrondeni ngumuntu okhonda valile apha nabantu kodwa akukho ngako ngathi ngokwenzeka. Yabo ushuthi nje ingoma ngishile ngithi ingoma noma ingoma yodwa ilokunjana yona le ngithanda abafana kuyona ayikho kodwa enye into yana kule trend engaka uthi akukho ukuthi ngikwenzile. Akukho kunengoma lokwenzile kuthina akukho. Cishe bayayisaba yaseMzimkhulu enibhodle. Ngeke akukho. Yasiphushela nje. Phusha Mkhaya cha kuyabonakala mfowethu. Uyabona uma ngabe sowufaka kwi-status kanjalo oJubheka phela oJubheka amadoda uJubheka manje ngicabanga ukuthi singamembala njengabanye boMaskandi abadala endimeni hayi indima iminyaka yokuzalwa kodwa nje uvutwa. Ngoba iningi ifike manje after 2010 sibala bona okhuzana laba nomthandeni la bese beyibona abadala bathi nekunoJubheka. So nje bengabe ukwazi ukuthi uhloniphe phela ugalagala oJubheka. Ngiyambongisa kakhulu. So ushuni wakho ke Mkhaya siye nakushuni. Lo shuni awudlalayo umthatha ngoba uthe ukwehluka napha ngezansi. Futhi lo shuni okudlalayo shuni ngangigcola kahle. Awugcola awuthi mhlawumbe ukuthi
ngizofuna mhlawumbe ukuqula njengobani uyabona kahle kahle uwe no nje yilo hayi ukuthi wawilo usahano ongasayi akukho nakuzama nje ishuthi nje yizwe lami nje ngilala nje amen akukho nakuzama ke njengoba ngikufaka ngoba kona uhlukile uhlukile ngoba ngizawubela nje ayi usabukile nje lapho umbuku lapha ekhaya ubuke iMaskandi Talk Show podcast yabo phambili lapha sicela ungakhohlwa ke lapho ukusubscribe ngoba ke maningi amaqhawe sizofika nawo namanye mhlawumbe asakuphutha makuthi uyaqala ukufika ke wehle nje uscroll ubheke ezantsi kuningi kakhulu kade sasikwenza la ekhaya siphethe ke umkhaya ke la uMayogurth insizwa nephansi eMzimkhulu madoda kwenamabhaca umkhaya ngiyakuzwa ke mfowethu ukuthi uzwakala njengomuntu osaya kude kakhulu nalento ngelami mina ngiyaphonga ngiyakhuthaza futhi ukuthi awukaze wazibukela phansi awukaze wathi mhlambe ngeke yabona nje ngoba sozofika la eGoli ungena estudio baningi abantu abazimo zabo mhlambe zikanjani kodwa abathatha lokho bakubeke ngaphambili ukuthi awuphela mhlawumbe ngeke ngikhona ngoba kodwa nje wena wathi nje mina estudio ngiyaya ama-mic phezulu njalo bawashisa bawalithi la ya kona uzenyenza ngoba ngikhulele emakhaya azange ngaya tiwayi abofunda esikolweni esijani ngifunde nje nabantu ngagula nje nabo lokho ngikhula nje makuqulwa ngogena nje ukusenyeza nje kodwa iqiniso umkhaya ukuthi wena umfishane phela ya ayikhinje umfishabe ngiyakwazi kwenza into ezenziwa abantu uyabona futhi zonke ithathile ngikani hayi angathatha kodwa ngiyakhona hayi phela ke inkinga efunakalayo le indoda inkinga efunakalayo nayo inkinga efunakalayo kwabemele ifoke imizobaba mfowethu nje nje kakhulu kubahle bomqembi beke besibise bafowethu sivele katheni kuma-festival ngoba ukuthola ukuthi kwesinye isikhathi umuntu uyakubisa uyakwazi ukubisa beyisalonje manje mhlawumbe sene-festival mhlawumbe sekumele mina ngiyamfoyinela mase sengihleka sekumele bathi ngiyamfoyinela manje ngiyamcela yabo uMayogurth uyatholakala ezokufika ukuxhumana yafika noba ukuphi futhi noma uyalontsha noma ungibise nje ngizofika makuthiwa ngifike kanga futhi ngiyafuna ngiyatshela ikhaya yazi ngibashwe inkinga so mhlawumbe ulontsha wesele ngingakafiki ukwazi mhlawumbe kufike umuntu obezakhokha ngaze mhlawumbe ngibabhekanisa ngilona kodwa angiyena into ezitshenayo ngihamba amalontshe uba kungubani uyazi ube msengubani ya isizwa lesiphushana kakhulu le ngoba ngingafuna ukushiya ngoba naye ngathi nesandla la ngibhekela shinga kwaso ngoba umayimqebeni uyangifonela ngawukathi ngindaweni eso hayi ngidayi lokangeza ubophe ingaphi zakho ushona khona ubophe kushona ingaphi zami hayi sibambisene kahle kakhulu la bawusathinta la endabeni indawo zokuxhumana inkundla zokuxhumana utholakala kuziphi inkundla zokuxhumana and athina amagama wakhona khona ku-Facebook uMayogurth SA bese ngicela ungifollowa naku-TikTok ngikhona uMayogurth SA umculo wami futhi uyatholakala online bese ngithola ingoma yakho uyithanda kakhulu notshana bufana bukhona lapho bukhona umfana khona lapho uyabaduma kakhulu sisuka lokho kwafanena ngayi lokho mhlawumbe ukuthi wamazi ngamaOgurth hayi ubona abafowethu sikhona abafowethu bese ngicela nje abafowethu bakezengizi bafowethu ngohleli ushare akasukume bayibona iqhawuqulu yakwazi akasondela amshayo yiyo yomkhulumela yona umkhulumela ungasabi ukuthi hayi abantu bazathini ayisele ekusebe kwalo okay slow kunento engiyipick up laphana kumkhaya wakho ukuthi abasenyesi yena
kodwa ufuna impilo ukuthi ibe kuphi phambili. Njengamanje ukhuthaza obani abanye abafowethu ukuthi uthi abakhuphuke nabo ukuthi bangalokhu bethi abantu bazothini. Bona ekhono nakho reverse etifile ayihambi yona ukuthi abantu nestigma lesabanaso. Yathanda-ke lokho ngoba la ekhaya vele ngoba sikhona la endlini lezokusakaza esisaza la kuzona nje. Silo naleyo ukuthi umuntu angacabanga ngomunye umuntu ukuthi umuntu uzothini. Ngokomsebenzi wakhe. Yikho nathi sakwazi ukuthi simamukele ngendlela esamamukela ngayo ukuthi singamcwasi, yibo. Uyamthola? Ngoba sifuna ukuthi azokuveza lo. Kubaluleke kakhulu. Yebo mfowethu. Besisala enkundleni zokuxhumana. Mhlambe njengoba nje usakhuluma nabashayeli bemicimbi usho ukuthi niyadinga nani ukuthi benibise. Nami futhi impela ngiyanqayinqisa ukuthi uqhamuka nje. Hayi noma zibembili zibentathu. Ngokumcimbi owodwa uzale eminye iminingi. Nje ukuvela nje emcimbini bafowethu kuma-festival kodwa abashayeli bemicimbi ngokuthi uyafika sesikhathi kusakulungiswa amatele ama-local artist akasohlala azohlalela abantu abantu bazalongisa amatele. Kuba kuthiwa gibela stage. Kuba kuthiwa gibela stage kodwa-ke mina ngiyakwazi ngisibizela ngabantu. Yabona ngisho noma kuthiwa abantu bayi-20 kodwa sengigibele stage ngiyabonakala ukuthi nge-stage. Wagibela Kuyavela-ke ngoba abanye abafowethu la endleleni ngizokuba kuwo kade nami ngifollow kangihlale mina abantu bengakafiki. Uzababizela ubani abantu? Umbuzo umile. Ubani babizela abantu ngoba uyabona kusayibona kusenyeza lokho ngomsebenzi wakho. Ukuthi ufuna ukuze kungeme abantu kuzobe babiswe abantu laba abazongena kuqala. Bese wena uzongena kanje la ufike ugibele nje ubone ukuthi udalo ungaze ebantwini ungesibone la uthi cha ubusike nje abantu besahlalaze nje ubusike nje ugibele stage uhlala baxoxeke abantu isla usuli ungafuni ukudlamazwa umuntu kwathi aqale ngene ukuzana bathi mbo bese uzophutsha la ngoba ekugcineni beze ngoba kade kuze hayi akumelanga njalo. Hayi mkaya hayi uyazithemba mfana ngithi manje ke inamba bangakuthola kuyo sithi nje nabo abaculi abashayeli bemicimbi balalele ababukile mhlawumbe bafuna ukuthi hayi le nto singayithola kanjani. Nabe utholakala kuyona 078 079 41 46 ukhala kuyiphenda 078 079 41 46 utholakala kuyona lona aba ngoba inini nje yona nabe nayo uFacebook uMayogurth SA, kuTikTok uMayogurth SA, na WhatsApp ngibamba kuyona lo number leyo. Hayi ke igcwele imali nabalandeli zibokambani hayi nidumineke emkhaya njengoba ushiya le number ngithi sithe siyishiyela ukuthi laba abashayela imicimbi mangabe befuna ukudonsa uMayogurth bamthinde la. Ukhona umuntu mhlambe ozathatha le number athi ngizwile ukuthi uthe akathathi. Hayi angathatha wangifonela nje sangafona nobinini. Chaza into ayichanza abazi into ayichanza kodwa ufuna amasana savuliwe ikho indlela ikho. No manje siyathokoza kakhulu umculo wakho usesingawuthola kanjani? Ngiyazi ukuthi ama-CD mhlambe sekwaba inkinga njengamanje indaba ama-CD manje ayise abantu abazifundisa kakhulu nokunisha bona lokudownloada lokho kwaphotayo mbe dozabelo ngoba nami ngiqale ngayibukela kude iqale yakudida hayi ngiqale ngayibukela kude ngoba phela ngikholelwa ukuthi ngathi uthengise nje uliphathe ngesandla kodwa-ke sothini-ke that umculo wami ukhona online bafowethu uyatholakala basesha nje Mayogurth and ubona mina lapho namavidiyo kakhona mdlala istage kodwa lapho wabuka kahle ku-TikTok ubone nabo senomhlelo omkhulu phela angazisoli mhlawumbe ngayo azibukele nakhoma nje ngingakakudedeli emkhaya ngila ephuzweni likaMayogurth akaze yini ngila njengoba nje umculo utholakala online
ayikho into ethi mhlawumbe umuntu angathi usesha lo mayogurth lo kuvele uMayogurth lo dana ukhona ubaba uMayogurth lo eshaya ubuthungu ukuthi lo wami ngathi ubhale ngesiLungu. uyilo yogurt le Babe. Yeah, ufela mina lapho. hayi ke kushuthi ke bazama abantu nizama ukuqaphela lapho manibhala uMayogurth nje uMA kwama bese kube yogurt lo yogurt le emhleleni nisha Hayi, ukudla kweyingane. ukudla kwengane mfowethu mhlawumbe emkhaya ngizokudedela nje ngoba sithi mengabe sila ku-interview ngikuhlabe ngemibuzo bese ngidedela ukuthi ke mhlawumbe mengabe kukhona umyalezo noma ngabe isicelo noma ngabe yini obuze uyiphethe la office mhlawumbe ukuyisho noma ukuyidlulisa noma ukuyibuza noma ukuyincoma ukuyikhuze ngabe uyayibabaza ngikunika ithuba Hayi. Benganthethe isaqondile kwamanje. okay Eksaqondile. hayi ke e-studio ikhona i-album entsha ekhona njengamanje noma ngizokuyela Njengabatshengisa bona abantu kahle ngivele nge-EP umsebenzi ophelele ngizofika nawo next year. ngisti Hayi ngizofela nje ngosisi basemsini. inisihloko se-album le Isihloko sale EP ke ukuthi usisi basemsini bezale ke siyozwa khona ngoba ngathi basuka bawufuma kuthi kodwa ke sisibhala kuyona ingoma bafowethu. hayi siyozwa khona ngomeni ngoba kuningi ukukhala impela hlezi bekhala la baganile ukuthi ukukhuluma kwasemzini Ukuphatha nomamezalo sis. mfowethu Mukeni lapha ekhaya ubuke lapha iMaskandi Talk Show podcast yaba phambili madoda uhleli nomtshalo ngenamoto lapha ukhikhe ikhada ngenani kweje ngamashilo kusumthangalo wegiza semlazi kade angihleli nedwa mhleli nokuzimalanga la uMayogurth ekhaya ngemuva ukhona umshiso madoda umfowakhosi usuka kanti ukhona madoda uScoop sedash umfowadlame ngimlanda phasi eNewcastle bese kube khona inkuzimalanga obobuzini madoda umfowabanyathi ngimlanda le qonto bese ngibe no number 1 lady yena nje ukuphela wakhe sabe nentombi yodwa lekhaya ngoba ibhizinisi linabantu besifazana abaningi liyakhonapsa shaya inyawo kwenganza kwethu ke manje ngibuke kakhulu kade sihleli naye insizwa madoda umkaya wami mkaya shaya inyawo zivalelise mfowethu Hayi ngibonga kakhulu ukuthola ithuba njena nale bafowethu. Ithi isandla seyihluke ikhanda sibonga kakhulu kwabaqhubeka uselamanje. uMayogurth mkaya Ngibone mesweni intombi ethanda abafana. anemesweni intombi ethanda abafana Ngibone mesweni intombi ethanda abafana. anemesweni intombi ethanda Ngibone mesweni intombi ethanda abafana. anemesweni intombi ethanda abafana Ngoba ishintshe istepu yamamatheka. Ngibone mesweni intombi ethanda abafana. Ngoba ishintshe istepu yamamatheka. Ngibone mesweni intombi ethanda abafana. Ivana wethu wamina wadla imali yey'tulo